Ba bukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd kwaManxele tabo ngapha wahlabisa empembeni niyazi ke ikhale legend ke leli ngiyazi kade nimbuza ukuthi Perfect TV yipi nibona ngelegend nayigcina ngelegend ubaba uThozani la usomnandi yasabe njengekekele news baba ekhaya lakho uyaphila impilo yaphila duyaza ngiyaphila iningi impilo ngobathi ithuke nje leli ngilibamba lona uyabona ku delicious angisawazi khehla la bula ubujongo yabo yasho ukuthi ngiyakufuna ngapha usatholakala uyangifuna awungitholi salahlekelana ngibhizi ngiyasebenza lo unyaka wokusebenza wethu before siqhubeke nawo abathandi bakho bePerfect TV la ekhaya uyathandwa kakhulu hayi kusekhaya uyabona nawe ngagcina ngokushutha wena mhlawumbe 3 months ago abaPerfect TV kusekhaya sekwaba sekhaya nje liyashizwa noma kanjani nakho sishiswa ikhava sishisa amaclip kuyasestudio siyabona futhi kusenjalo sesibona amakhava hayibo yep sibona izingane ezihleli phe kwemoto hayibo alikhehla lithi hlala la hayi angifike nayo lento yentombi angifike nayo emculweni sebengayimangalisa nje abantu bayifise benze ngathi abasi khona umhlebele lana uthi izwe liyabhubha ngolesihlanu ngithi kuphi ukubhubha lokho akushow enigma uthiwa izwe liyobhubha nina ngazi into bamnyama ezweni hayi lokho hamba ondini wena khona kuzokwenzeka endlini ezipink hayi liyashizwa ngolesihlanu noma kanjani mhla ka10 October alisaqali njalo ukusha mhla ka10 sebeyazi abanye le date ukuthi imvamisa impela kuyakuqondana nayo cha ngaphandle kokupholisa amaseko nokuthandabuza hayi kuyasuka lokho iyaphuma ialbum entsha kaThokozani Langa la ufika ubone khona ukuthi ayisekonakela unyaka usuhambile futhi usuphelile unyaka mase kuqhamuka somnandi sekuqhamuka delicious usuka impela sekunjalo ukuthi hayi iyaphuma ialbum entsha sha isihloko kuthiwa nje hlala la ungathi awuzwanga hlala la awubakithi uselapho legend esingathi album eka 32 yes sine album ka 32 waba khona endimeni ngiyazi usoneminyaka engaphezulu kwa20 ukhona ayikho mhlawumbe ungitshontshele phela uyazi ukuthi ujalo uyibhutuza la ekhaya ayilethi sidinga ukubungazwa phela siyadinga ideal lethu singabathandi bomculo singabathandi bakasomnandi asifuni ukuhlonipha njengamanye ama legends ungasekho phela noma uthi into ongayicabanga leyo uyifake lapha emqondweni ne manager zakho nihlale phansi nebandla ukuthi hayi bafowethu sayidinga into nje ke ngabona ngathi kulela sonto edlule noma lela umfezi ethi ama hit emfezi ekhona lapha emaboneni ngathi lento ngayijabulela kwekhehla lami yazi ngendlela ususebenze ngayo emculweni ngizocha umqondo omuhle Nkosi yami akuphoqi lokho kuhle kakhulu ngaba kuhle kakhulu ngoba umuntu uzenzela izinto eziningi zenzeka namanje futhi zisenzeka kakhulu mawusakwazi ukukhipha ingoma icompete nalaba sithi basebasha bakhona lapha endimeni kodwa sithi leli ikhehla kodwa ingoma ukuyakhombisa ayiphuphi ingoma uyabona ngisayishayela ihlombe ngishayela ihlombe enibuke ngishayela ihlombe ngenza ingoma last year ethi Thokoza yangena kwi top 10 yokhozi ngishayele icabanga nje awuyivotelanga hawu ibona abantu abashada lena angivela ngibona ikhona ukugula okukhona wathatha imali yengane zakho imalini yona leyo wayithatha ugijima uyovotela ngavotela ngoba ngishaya ama award nje emini ilanga libalele insizweni kumasama komasatma Ede amasatma namasatma ade yaqala kade manje uthi ngangaqala ke usuzoyivotela manje ngihlushwe yini uthi uzozuzana ngalokho ngihlushwe yini ngisebenze kangaka ayi ngoba emhlabeni ngikubonile kodwa mina okuningi ukho ongakwazi akukho engingakwazi mina nayi album sithi ngolesihlanu zo10 izwe liyabhubha ubaba usomnandi usebenza nobani kule album siyazi ukuthi ayihlezi uthakile uneso ialbum ibhaliwe inengoma eziyishumi-15 zo15 isihloko sithi hlala la masithi hlala la isihloko kubuye kushintshe kuthiwa khona ingoma ethi
man of the match. Awu bakithi ngisebenze noNjabulo sothola uMadevushiya abantu basemlindeni akwadumaza igugula izilo kwaphokophala lusha kubodala salesaba libangesilungulela wakwasithingo sobele sahlula umebuzo kwanqebushe awu wakasongena indaba kungeyakho kwamadela sidumba adla umlenze umfana kabhuti lo uNjabulo oyayini aphinde ngasebenza noFuthu awu madoda awu usifanele umzukulu kwaceza awu bakithi hayi indaba ezithi Makeba ngasebenza noSikhumba umfowethu Sonduzwayo uMwelasi STS wela kithi olundi mawuthi nje sikhaleni kaMkhize qhamukela khona kwaDubazana ngasebenza awunomjikelo umfowaqhawe Shobade wena Shobade inkomo nempondo zayo nonkosi phansi babana ebabana awu makhelwane nje eduze nje ayiniwe le album qheniwe sabo sebenze nayo ingoma ezimbili umjikelo ayiphela so makhelwane hayi amahlabathi nebabana qheniwe kule album ngiyasho akugcinanga lapho sasebenza khona ibhomu engilindile sasebenza nobonakele wey hayi angithinti mina sazosebenza noSinomo mntaka Makhathini ingane nje ncane esikhulisa olundi no sekujwayelekileke ukuthi kube khona abantu esibakhulisayo bathanda kakhulu laba bangakaveli bakhuliswe bavele kubalekile ukuthi nabo sibaveze esahlangana nakho thina kwakunzima cha wawungeke nje ungene emsebenzini nomuntu omdala kuqala into ayingenzeki nje le kodwa thina sesiyakwazi ukuthi malanga esakubona singaphindisa okubi ngokubi sithi hayi thina siyabakhulisa ngasebenza noSabelo the music bebesilekelela kuma backing ngoba umculo kaThokozani Langa uhlukile asikwazi ukusebenza from track 1 to 15 sihamba ngepace eyodwa kulalela ingoma ukuthi imi kanjani edinga ukuthi ibheko Sikhumba noMnyovu sisebenzena noMnyovu mfoka ngubani khona uMnyovu khona uMnyovu mfoka ngubani kubosha la kuma fiction kubosha kuma backing yebo ekuyalwa yini ngamatshe singezansi uyabona kuyasetshenzwa edinga mhlambe mina noSikhumba ibhekwa yithina noSikhumba kuya ngokuthi ingoma imi ngaluphi uhlobo ngoba abantu abayona into eyodwa abantu abathanda izinto ezifanayo that's why futhi ngiyengizama ukukulwela ukuthi ngaso sonke isikhathi umculo wami ngifise ngathi ngingane khona nje lincane nami ngicasha ngalo njengoba mawuzobheka le album nje yandile ngama slow jam vele sekukhona ukuthi ngiyathanda nje nami kulo ngishape kancane ngilo ngithi nje kancane ukuthanda into ehlukileke nje zakho vele vele Dokotela othanda uyaziwa nje uyaziwa kuswela kudala yebo hayi ngabe le yanto no sisi ubonakele angisakwazi ukulinda leyo ngoma mina ngicabanga la amabhomu ayidedela ngalenza ikhathi ngithi ngabe buyile futhi uzoza isifutho sezayona bakithi mangisondele kuwena Nkosi noma ngiqhutshwa zinhlupheko uthi mangisondele kuwena Nkosi noma ngiqhutshwa zinhlupheko ngiyazi angithi ke usuthe ungithi hala kwenzeka konke mawufuna siye esontweni siyofika sisonto siyibambe siguqe silalele usuthe ungithi halamuzi khona engizwile ukuthi sekufuneka kungena izinto zama divorce Romeo and Juliet Romeo and Juliet angisho ukuthi abantu abakhethele nawe uyokhetha ushi nami ngizwe nje ezu2 ngihamba nazo zo2 cabanga iz2/2 shothi total le engisayizwe kukhona into ayisho kimi ayizange idlule kimi yahlala kimi kukhona into ayisho kimi ayizange idlule kimi yahlala kimi
wathi wena ukazulithola uthando lungaka. Hayi bafana hayi konakele. Mina ngiyabuza ma yini yakwenza waphuma kimi washelela njengensipho emanzini igeisha. Hey bazithi nje ngiyakuhlabela kusho namhlanje ebusuku bazithi 1 minute past 12 ulehlani yangena kumadani lo noma kanjani usho bangalala abantu siyacela bafethi siyakhempa emares kuphi zonke nje indawo majongo maphongo bantu abasha zintombi awubakithi yes nonke nje yani uyanithanda somnandi ezani iqiniso uzobe ukhona zonke indawo futhi uzobe ukhona kuwonke ama channel kuwonke ama digital stores umsebenzi abangena abantu ku Spotify YouTube bewulalele nje umculo ngeqiniso elifanele ngedatha zikhuphuke nje inombolo ziye phezulu bazojabula bazolapheka ulaka lizokwehla la uphazamisene khona nesithando sakho zikhona lezo ndaba ziyaxoxa kuno track 15 lapho kukhulunywa ngokuthi khona izeluleko zothando hayi lapha kuculwa lapho uxoxwa nje indaba ngomlomo kukhala insimbi ixoxwa indaba ukuthi hayi kunje empilweni kunje ngoba osithumileyo ubethe asizolekelela abantu bakhe osithumileyo uthe lokho abantu abangakwazi ukuyisiza ngakho thina usiphile ukuthi ngomlomo wethu sikwazi ukuthi sikhuluma okuyikho sitshale umqondo ophusileyo kubantu singabanikezi ushevu abantu kepha abantu ngokulalela umculo wethu abazizwe bephila bezizwe bevuseleleka bezizwe behla olakeni bezizwe bevuseleleka othandweni emndenini yabo bakhwenyane babo kubakoti babo emasoke nabo awubakithi hey entombini zabo ngisho umuntu njalo nentombi yakhe uyabona ngisho umuntu nomkhwenyane wakhe kanjalo ngamunye awu Nkosi yami ngiyazi masufikile la kulolo ngikudedele ngiyazi sokhuluma ngomsebenzi nje kuphela yebo neqembu ama legend nokusaba ukuthi ke manje ubaba masekhipha yedwa futhi isazophuma sazokwenzeka niphuma iqembu kwakuyi once off kwakuyinto ehlangana leso sikhashana hawu phela esazi siyakubona abanye abantu ukuthi sathakasela lento asisababoni futhi ama legend Geza likamgube shwi mantombazane somnandi wesabeka awu msungithinta wena yenze sengivumele ngoma eyenza ukuthi kusungulwe ama legend cha ama legend ayazohlala ekhona nje hayi ukuthi kwakusikazo njobe khona namanje sanxusa ukuthi mhlambe mawungasondeli sondela uyozizwa indaba ezilapho ukuthi kuthiwani lapha la kuhlangene khona ingqonqolo ezindala ayazohlala ekhona ama legend nanokuthi ngifisa ukusho ukuthi kulonyaka mhlambe umuntu usebenze mawala nje kakhulu umuntu akaphumulanga mhlambe ngenza usomnandi unyaka mawuqala emva kwalokho senza ama legend emva kwalokho kusezibhomu kuseza usomnandi noma singa nje hawu umfana wasemsinga wafika kulonyaka hawu umsebenzi wakulonyaka usendleleni usomnandi noma singa kuyaliwa ubonakele bathi ngudoti kwabanye ngigolide shonani khona niyoza ukuthi intombi ithini kanti uyile intombi ibuya ngamandla noma sikinyone isinto esisila sayo hawu suka madoda kanti walangaka yini manje njoba sengizovala ke ngosomnandi uthokozani la sivika ngapha sikhala ngapha sivika ngapha sikhale kanjani no amandla amaningi umnyaka ayifani amandla amaningi wena dimo ukhula dimo uba namandla kakhulu nje futhi angakubona ukungikhathalisayo mawukhuluma ngomsebenzi wase studio nomsebenzi womculo hayi yazi phela enkundleni kakhulu nenkundleni uthi ubaba uThokozani usakhipha ukhipha nje umuntu omdala kodwa siyabona njengobusho ingoma ngena ku top 10 ivotela abantu ukukhombisa ukuthi bayayithanda futhi nawe ukushona kwakhe estudio bakhona abantu abasakuthandayo ngazi mina ngingakhuluma ngithi ayikho into eculwa ubaba uThokozani basacula ngaboneke izingane imali ukuthi mina ngikuthanda kusho ukuthi abantu abakuthanda
futhi ke uyazi khona into kufanele singavila lapho ukucabanga mawuthanda uhlobo oluthile lokudla akusho ukuthi wonke umhlaba uyakudla lokho kudla lokudla okuthanda kakhulu abanye abakudli futhi abakufuni ukuthi nje banenhlonipho yokuthi ngeke behambe bethi ukudla okuthile angikudli cha sekuhlukana lapho injalo impilo lokho wena ongakuthanda abanye bakuthanda lokho kungakusiza abanye kuyabasiza mhlawumbe nawe usuku ufihlelwe nje ungembulele ukuthi usizakale nalelo oshwa ikhona lokuthi ubekwe enkungwini ukuthi kube nento ongayizwa vele kufanele ungasizakali uyayizwa leyo nto yokuthi fanele ungasizakali ngoba into ezokusiza awuyidingi futhi awudingi nokuyizwa nalokho kufanele siqaphele empilweni ngoba kuyenzeka nempumelelo yami ingabekwa kuwe manqele uNkulunkulu nje ayithatha ibeke kuwe kulo muntu impela ongacabanga ukuthi kufanele usondele eduze kwakhe kanti uNkulunkulu hayi la kabeke khona impumelelo yakho la ungezofika vele khona ngoba udingi lutho kanti impumelelo yakhe lapho uyabona hayi izohleka le yansizwe ethe khona isizwe ngihlekisile khona lapha kwezokuxhumana awu ebusweni bencwadi yathi lo baba ngiyamthanda unesoka ngeke usho ukuthi umfundisi uthini abafundisi umuntu lo shuthi uchaza ukuthi yena uyaqala ukubona umuntu onesoka kusho ukuthi usho isoka lesisasekhaya kanti futhi sometime lo angithi ngiyambona ukuthi usho isoka lesi somtsizo nani kodwa futhi lo baba umfundisi madoda kodwa afethu okubaluleke kakhulu ngiyacela ngolesihlanu asikhombiseni ubaba ilegend uSomnandi uthando njengoba hlezi imkhombisa kuna ukuthi lehle akushone phezulu into yenza ukukhophuka uthando ukushona lapha ku YouTube ufika ubuka ingoma yakhe nje uyiqeda usuke lapha futhi mawubothi usuyilalelile le ku YouTube ngoba phela ama views ngekusaphinda futhi shona ku Spotify wena khona uyilalele futhi lokho usuke usumipha imali kwamqeda ngisho ngathi umfalo 500,000 ngeke kufike ngothando lozobumkhombisa lona lapha yakuma digital asibanike uthando siyazi amasidi awasadayisi la thenga idata nje ulalela ingoma zakho lona thando nesupport abayidinga kithi njengamanje bafethu kulula ukuze naye ezoqhubeka ecule aqhubeke support umndeni wakhe aqhubeke into ezinhle emphakathini sakhumbula nje kusene Somnandi festival siyazi ke mhlawumbe iyaphazamiseka siyazi phela iphotsa ibuye zibe nenkinga sothi umcimbi usahambe ngendlela kuba bafisa ngayo kodwa nje siyazi ukuthi ukhona umcimbi omkhulu noma kanjani mhla ka 20 December hayi Somnandi sayibambile 4th annual izohlala 20 December nayi nento zangayeza nazo kwayona Somnandi le ayikathini eyithile nje engengizisho lana yini ngathi kade siphelezele wena kulomhlaba manje ngisaqondi manje yonke into yakho nje amagama ami okuqaphela ukuthi igama lakho uthi ubani sokusiza lokho njengoba ngaba uthokozani ngawu delicious ngawu Somnandi ngawu umphesheya ngathi mangi Spain 2008 ngathi kuyincida ngikho baba wawuthini ngadalela igama ngalibona igama libalekile ayi ngiyabona nami zonke izinto ezimnandi nje kulonyaka ugogo wathi ngingqomondo so mangi ingqomondo ke ngizoba ingqomondo impela nje kwathiwa ngomqoqo edle eminye imiqoqo lezayo vele nje ngiyayidla eminye imiqoqo baso hlala la ibhomu la nge20 alikathinto cabanga alikathinto lapho Lunde Zululand ngikhanya kude othungule empangeni ngiyazi abantu abasondele lapho kophongolo showe 20 Fryhead Dumbe what awuhlabisa nongoma ngibabali basekhaya la ba hostel ngibona bazobe begcwele nompangeni bafethu funale abathikithi nesathenga makuthiwa nje ayaphuma usothize ngoba angithi ngikhulile futhi ubona umkhanya kude ungawuthinti nami ngoba umkhanya kude ngoba umkhanya kude uyazi sine big 5 umndeni lo ayitshela ukuthi Somnandi ne big 5 iteyoda wayevule umkhanya kude ugcwala big 5 igcwala omtuba zonke big 5 yabona ngeke ngikhuluma nongoma uthi uyabuka uthi
uthi somnandi uthi hey uthi big 5 hey uthayibo idate nje 20 eyibekiwe 20 ahleliwe yithina zihlelwe uNkulunkulu khona kuyiqondanelayo ngohlelo oluthilo hayi uhlelo lwethu thina esikhulumayo nesiphefumulayo uyabona siselapho masikhuluma ngesomnandi singasho ukuthi imicimbi esigesi efana namzukulu upcoming yebo sibe nomcimbi oka quality nonjabulo yebo singasho ukuthi izingane zesomnandi lezo futhi ukwenza kahle kwasomnandi nabafana abasafika endaweni owabancane ngokweminyaka bayabona ukuthi indlela into eyenziwa ubaba kunjalo ayesenze nathi okwethu ukubuyisa abantu la andisibonile emcimbini wangonyaka odlule kwakunjani emcimbini kaMzukulu yebo chithisaka khombisa uthando nokuthi na intuthuko sesiyibona ngamehlo ngempela senithatha nina phela okhuzane sizobabuka la eduze athi okhuzane sibagcina eThekwini sibagcina kodwa masebela olundi sebezolundi lana indlela eniyenzayo noma kanjani nje nawo somabhizinisi bendaba bakhula kakhulu sisukumisa yonke into ngalama date yonke into isuka isolundi amagaraji indawo zokulala zitolo wonke umnotho nje uyaphakama ngoba ifestival umuntu engabuke ngathi mhlambe makuthiwa isomnandi music festival abuke mina hayi akungami lutho okwesizwe okwabantu omama badayisa lapha bazuze babeka imali ukuthi uJanuary usondele bakwazi ukubuyisela abantwana esikoleni ithimbo hlela nalo wedwa angedwa ithimbo engihlela nalo kuningi okwenzakalayo kuningi la kusizakala khona umphakathi noma isizwe sakithi kodwa ukubalekile ake sihlale la yebo ake sihlale la before sivale ngafisa nje ialbum yes32 ongafisa ukubabonga ukuze ukuthi nje usebenze nobani abambe iqhaza elikhulu kule album njengoba izoba impumelelo kusetshenzwe laphana ngisebenze nomfoka Vilana lapha e-studio umtshingo record sizwa nje ibeke phansi kakhulu esencane futhi ngafisa nje ukubonga kule yansizwa kakhulu ngithi abantu abanjeyana umbalo nje awusandile nokusebenza nosikhumba kakhulu STS insizwe ehlala iseduze kwami kuyajabulisa kakhulu abafana bazehlisile osabelo da music abafana bebeseduze kwami sisebenza umsebenzi omkhulu ibona kakhulu noma wonke ke umuntu ngoba vele ngeke ngabasho bonke umuntu oye wabamba iqhaza kwenziwa le album etihlala la ayi uNkulunkulu nje yambusise sengathi konke kungaqhubeka kahle kibo bonke abafowethu nodadewethu baba Sothola ngicela hlebe kancane ngiyazi uyayibona le clip emasayibona yebo mama njani like usikhumba iciko leli selizakhela igama and liseza la khombisa namandla lihlezi lilapha kude eduze kwakho ukuzehlisa wakhe ulinjani kusasa lakhe liqhakazile ngoba siyabona ngokumculo thina siyabona ngala akusho ukuthi onesiphiwe seliqhaza kusasa ziningi into edinga kummusic esingazazi idiscipline ibalekile nayo kodwa thina sazi ukuthi nje hey umuntu mayikwazi ukukhipha la uphelela ziningi into engalo mbuzo ukuthi usuthi into lonyudaba mbuzo bosikhumbu uyasho ukuthi hey umfana ohleze seduze kwakho sengambona nje ngendlela anetalent engayo igama selakhile ukuba umunye umculo ngabe sethi ayingeke mina ngubani uzongibhuka kanjalo mayifuna lo session kodwa uyasho ukuthi umfana ozehlise kakhulu ohlezi seduze kwakho ukube bengizenzela ngabe mhlambe abantu abanje ngosikhumba baningi kakhulu empilweni angazi noma kuuhlelo lokudalwa kukaNkulunkulu noma kuyinkuliso yasekhaya ngoba okunye singafike sithi ukudalwa kanti akusikho okunye sithi ukukhuliswa kanti akusikho gcina ungazi ngeke ngithi uma umuntu ayehleli noma akhiwa esakhiweni okhalweni noma ayehleli okhalweni labazali olwalu clean luhlanzekile kusho ukuthi kufanele sibone ngaye noma uswazi mhlambe lika mama wakhe uMaNtuli usikhumba yes noma mhlambe lika baba wakhe uDubazana
umhlaba ugcina ungaqondi indlela akazibeke ngayo noma akazehlise ngayo. Ingakho ke ngibuka ukuthi mina uSikhumba usaya kude kakhulu nokuzikhathaza nokufunda ngomsebenzi ngoba ulwazi alukho lwanele. Cha, hayi impela. Ukuba khona olwanele ngabe uthi mawurelease i-album ithengise ngempela amabhiliyoni. So leyo nto ikutshela ukuthi abantu baningi kakhulu. Abantu sicazelana ngaba asikho nesidingo zokuthi sibabange. Ngoba abantu baningi kakhulu okwethu okubalekile ukujula ukuthi nalabo singakabathinte enhlizweni zethu asibafune phela ngecompose, asibafune phela ngemelody ukuthi ayi size sibathole. Uyabona uthola ukuthi uzoba nomlandeli mhlambe uyakujabulela ukuthi ungathola ukuthi athi umlandeli uyazi mina kaze ngibe nawo umsebenzi wakho ngiqale ngesikhathi esithile noma ngiqale ngale album wangithinta. Uyabona kusho ukuthi vele uhamba uzingela ufuna uSikhumba sihlala kakhulu ke naye sixoxa sibonisane ngommusic ukuthi uyini umusic udinga ukuhlonishwa. Ngiyathanda into oyibuzayo ngoba iyakhulisa thina vele sesigabeni sokukhulisa njengoba lento oyibuzayo isho ukuthi thina ke ngenze ngomzekelo webhola abantu balithanda kakhulu ibhola isoccer thina sesikhuluma sithi kuthuke mhlambi icoach wayingamdlalisi ubani no ilento ekade uyisho uyalidlala ibhola kodwa ngapha akulungile akalaleli ukuthi ayifanele lolu mawungena wenza kanje ulibamba kabili udlulisa unike bani uqala zobani. Uyabona ukuze opponent ingakuphazamisi wenze njani uthola umuntu mayisengenela akakwenzi lokho nomculo ungacula kakhulu uzube umzulili ngathi kucula ingilosi kodwa mangabe lokho kucula kungahambisani nendlela yokwazi nokuqonda ukuthi kulaphi la emhlabeni kwenziwani kuhlonishwani ikuphi okuyikho nokungeyikho izogcina lelo talent limoshakele ngoba kusho umdlalo webhola kadle noma yini uyazazi izinto ezimenza ukuthi ufuneka abe nejubane uyazazi izinto ezingamenza ukuthi ijubane lehle groundini. So wonke umuntu ufuneka aqonde indlela akaphila ngayo aphinda ihloniphe kuleso siphiwo akanikezwe sona ngoba isiphiwo esingavikelekile nesingahlonishwa siyizeleze. Hayi mangingaqhubeka kule nkulumo sengabe sifuna ukuyona cha ukuthi kube clean konke naye lapha ekhaya uSikhumba simfisela impumelelo enkulu siyazi mhlawumbe isikhathi sakhe sikafika kwamanje kodwa uyacula kodwa isikhathi asikafika ngithi kuyenzeka kanjani sesifika yonke ingoma sesifikile ukusho ukuthi khona ongakembulelwa. Hayi kusele nje into encane bambi kuvele ukuthi usho kanje ngoba ngathi kwethiwa awuleli ivukane kade besho umuntu ovuthiwe sithi na aqhubeke bekezele ekhaya aqhubeke ahloniphe umhlaba umculo wakhe mnandi kakhulu. Ngiyazi ngiyafisa mina wonke umuntu ayizwe lento engizwayo mayelele umculo kaSikhumba. Yes awungene manje ulalela umculo kaSikhumba okusho lapho khona uzozwa lapha uthi nje Sikhumba STS ngithi Thwe bashana bami umalumekazi wenu uzwe ukuthi uzozwana uzwe nje ngizwile silalela Sikhumba owamanje sisendlalela njalo u12 ebusuku ngo12 ngiyacela gijima ku YouTube full search lapha usomnandi uzoyithola i-channel yakhe uzofica ingoma ungene kuma playlist ukuma release lapha izobe ikhona album ethi hlala la uyobona ngentokazi enhle lapha ehleli la angisho ukuthini ke uma sengenile ngoba Spotify buyengene ngamuva ku Spotify ngakusasa uyoyicinga ngalo ku Spotify ufese ilalele khona bafethu ilegend lento hlezi le khona alindawo ama legend iqembu uzwile ethiwa le indawo lisekhona usezobonakele kuseza usomnandi noMasingi ufunani ngani wena hlala la ngene ku YouTube eku Spotify ubaba uThozani Langa iPerfect TV uShepherd wakaManqele ngihlezi nginiphathele ikhehla kuphela kule channel manje ngingini sathi uyizwa kahle le ayingizwa kahle yadlala bafethu salobhathela amanye ama interview sacabanga nje ukubuya seniphathela amanye abantu nakhala ngendlela nithi nifuna sinibuyele namanje soniphathela bafethu na uSikhumba lo mhlawumbe sikhuluma ngaye awumazi ubuso bakho kodwa ingoma yawazi kenzeka lokho emacikweni so kuphathela nahlalela sixoxe na ngelinye ilanga. Siyabonga bafethu ugqumezela kakhulu asigijime lapha ku online silalele khona ingoma ilegend lami
laphiya zuyaya zakhala namhlanje noma kanjani ngo-12 noma kanjani kuzobe kuphiya zuyaya siyabonga